Uyakena ukuthi ngeke valenye out, king, ithi kuthando i-delusion, like kugula kuthandzana. Ukuthi ngiyakuthanda mina, kugula lokuthile and kufuna uku-accept ukuthi kugula, yabona. Once wa-accept ukuthi kugula, bese uyakubuka ukuthi wena uphila njani lesi sifo sesithathu, you understand? But once wena waking ngoba kufuna kuba possessive, ukuthi mina, ah, vele forever uyoshaya abantu, uhlala uboshwa, king, endzaba temathando, uhlala ulandza jele ngetimphama emathaveni in because usenga find out ukuthi kuse ungubani and yini lo endakweni wendelana and kwenteka awuyadi yonke lento lo endawo, king. Wena nje ucabanga ukuthi umvu wakho wena manjola ukuthi enithandzeni sewakho yakuthi mina umuntu omthini. Siyam-owna, uyam-owna, and I think le lokubanga loluthando ukuthi lube lokugula, especially kule Africa leseningizimu, ukuthi luthando luyafika lutho phela luthando kithi, king, lutho bo 60 years lufike nini luthando enang e Southern Africa nawubuka wena? Yabona ke, yabona le bathela utholo kuhambisa kuwa ngwadi, le bathela utholo kuhambisa kuwa ngwadi, king, angathi uthi liyafika ken. Wena nawucansi betholo lukhona like lithando ukuthi bewu like bo bomitha intombi yakamakhelwane, like uyithandze, nijole, yabona, like nithandzane, into lebeyikhona lento leyo, noma bobuka ukuthi eish, ngathi lo mfana loyo unesimilo, angakhalikhala kithi, so umsomela lo, uyabona, awumsomeli khona lokwe bond, king, lokufike neHollywood lokho ukuthi ngive enhlitweni yami, inhlitiyo yami iyagidza mana, ngikhona phila ngaphandle kwakho. Ngisho ukuthi ide ama roots e Southern Africa lento leyo, angathi maybe ngikhuluma ukuthi maybe ngi-high, uyabona, ngento kube ngi-high, ngibhema inyawupe kanjalo, but mina nangiva labadzala bakhuluma, ide ama roots e Southern Africa loluthando. Yeah.